angekubingelele kwamukele yona nge-channel yithi kwinkosi la sikulekelela ngencazelo ngama-interpretation amaphupho igama ke nguxolani mina kupastor weningi namhlanje nje ngifuna ukuthi siphinde siqhubeke nangamaphupho kodwa before ngiqhubeka ngiyazi ukuthi ke uma ungumbukelwa i-channel kusemandleni noma kuyisifiso sethu ukuthi izinto zakho ngale zingakhambela kahle siyafisa ukuthi konke kuhambe ke ngalendlela osukufisa ngayo siyafisa ukuthi siqinise sikumise sibili ukuthi izinto zizolunga ngenzeka ubukeleke lo mbukiso noma lo mfanekiso oqoshiwe isimo asihambe kahle kodwa ke ngifuna ukutshela into eyodwa ufuna ke yenzeke empilweni yakho ukuthi ungalahlekelwa lithemba lokuthi isimo sakho siyoshintsha ngelinye ilanga ungalahlekelwa ukukholwa ungagive up ekutheni uqhubeke ufune usizo uqhubeke ubambelele kuyihope noma kuyithembe lithi ngesinye isikhathi noma ngelinye ilanga izinto ziyokwazi ukuthi ishintshe. Ngifuna ukwenza isibonelo nje kafushane ngendaba la yokuphulukiswa komuntu owaye paralyzed ngomuntu owayesishosho umuntu engakwazi ukuhamba iBhayibheli limchazayo lapha owayesechibini laseBethesda lithi wayesegule for 38 years. You can imagine ukuthi wayesegule for 38 years eseceleni kwechibi la ukuphila kwakho kwakukhona kodwa ngenxa yokuthi kwangekho wayezomfaka kule chibi umekabuza ukuthi ndoda uyafuna ukuphila indlela aphendula ngayo uthi akekho ozongifaka echibini kungenzeka njengamanje kwisimo obhekene naso nawe njengamanje ungenzeka uyagula ngenzeka izinto zakho zivalekile zimnyama uma bengakubuza ndoda kwenze njani kwena ungasho ukuthi akekho umelaphi wendabuko mhlawumbe okwazi ukungisiza noma akekho umprofeti noma umthandazi ongakwazi ukungibeka isandla ngiphile ngizamile sengibahambile abathandazi noma ngihambile inyanga ngaya abantu ekuthiwa basukumisisho abangangisukumisa mina noma bangangisiza noma ngiyile kokhokho vula kokhokho lwenyanga kwathiwa le ivula kuvaliwe kodwa kimina still kusavalekile noma sengiyile kuyo kodwa ngifuna ukusho ukuthi noma bese kunjalo noma bodyguard usuhamba inyanga eyikhonjwa yibabazwayo kodwa bangasizakala noma usuhamba abathandazi nabo prophet abababazwayo kodwa kwena kwangabi nomehluko noma kade usuhambe abantu ekuthiwa mabebeka isandla ushintsho libona ngaso lesikhathi kodwa kwangashintsha still ngifuna ukuthi ungalahli ithemba le ndoda lena for 38 years kade igula kade seyichibini kade beyendlula bayenqaba ngene echibini njalo malizanyazaniswa kade beyendlula abangene kodwa izange ilahlekelwe ithemba ukuthi one day le chibi leli lichibe ngiyophila kulona ngoba kube yahlekelwa khona eyosuka echibini kwakuthi noma sekufika uJesu ngesikhathi afika ngaso athi seyisukile kuposition. So ngifuna ukusho nje kuwena kafushane ukuthi noma ngabe kumnyama kangakanani noma ngabe kunzima kangakanani noma usuhambe abathandazi ngenyanga ezingakanani bangasinda but uNkulunkulu usesenabo abathandazi usenazi inyanga ayibeka ugcobo lokuthi mazithinta impilo yakho zikwazi ukuthi impilo yakho besiyashintsha kungenzeka abakafika empilweni yakho kodwa bakhona abantu abangafike bakwazi ukuletha ushintsho empilweni yakho. Just believe ukuthi one day kuyoba khona umelaphi wendabuko oqoqotho ofika athinta impilo yakho but just believe ukuthi kuyoba khona umprofeti noma umthandazi oyofika akhulumizwe phezulu impilo yakho bese kuyashintsha kungabe ukuthi nje vele usulahlekelwe ithemba ukivaphile empilweni. Keep believing, keep hoping ukuthi izinto ezingcono nezi-right for impilo yakho ziyeza ngoba noJesu uma ubheka for 38 years indoda bikulu uJesu engakazalwa uma iqala ukugula indoda ngoba uJesu masibheka uJesu ushone nomudla wakhe emhlabeni ubethele kwakho ubethele eneminyaka elako 35 le ndoda besigule for 38 years. That means ukugula kwakhe uqale engakazali uJesu. Kungenzeka umuntu ozokusiza wena usengakazali kungenzeka umuntu ozokusiza usengekho kule ndawo kuyo manje ukhona but usama kwenye indawo usazomove usazorelocate eze kule ndawo kuyona oyikwazi ukuthetha impilo yakho so wena believe kuzolunga. Yiloko into befuna ukusho ngidlule masinyane kulelo phinde ngikunikeze futhi enye indaba engichaza kakhulu indaba la uma kufika uMaria lithi uMaria noMartha bafika kuJesu bezotshela uJesu ukuthi hayi lo omthandayo uyagula ukwagula uLazaro beka close noJesu uthi uJesu lokugula kusikona kokufa kodwa ukuthi indodana yomuntu ikhazimuliswe. Kunabantu ngenxa yokugula kwakho abayofika bakusize wena bese kutholakala udumo likaNkulunkulu kusho ukuthi ugula okuphethe noma izimo ezikuphethe akusizona ezizokwenza ukuthi uhlupheke forever noma ugula okuphethe akuzange ukuzobulala isalo uyahlupheka ngeke uhlupheke forever but uhlupheka kwakho ukuthi one day ube ne-testimony ukuthi ngangahlupheka kodwa impilo yami yashintsha because ngaphandle ukuthi singene email angeke sibe ne-testimony but singene email sizoba ne-testimony ngelinye ilanga ukuthi no sike safike sike salamba sike sala singadlile sike sagula iminyaka yabona sike sahlupheka sike saba nabantu ebefuna besiza bangasiza kodwa egcineni impilo yalo yabona i-testimony iqale ekutheni sibhekane nezimo
angivele ke ngiqhubeke bakwethu ngichaze nje amaphupho la engize ngawo la ngimona amaphupho engikulethele wona la kahle hle ngifuna ukuthi sikhulume la ngamaphupho nje ambalo esingahle esikezona amaphupho la athinta-ke umqhele. Asikhulume ngomqhele ngomuntu ophupha-ke la athi ngiphupha umqhele. Uma uphupha umqhele iphupho elisho into ezinhle futhi liyasho nento ezimbi. Asikhulume la ngomuntu ophupha ethi uphupha umqhele wedayimani. Lokhu kusho ukuthi umuntu ozothola iy'ncomo nozonconywa kakhulu uma umuntu obone enomqhele wedayimani. Usho ukuthi emsebenzini amagalelo akho angithini azobonakala. Uma ungabona kumqhele odecorate ngama-pearls, lokhu kusho ukuthi umuntu ozoba nokuhlonishwa futhi umuntu ozothandwa kakhulu abantu abasemagunyeni, abantu abakhulu ikhulu zizokukhonza kakhulu, zizokuthanda uma umuntu ophupha unomqhele ohlotshiswe ngama-pearls. Nangoku umuntu ethi uphupha umqhele ohlotshiswe ngokusagolide noma okusasiliva kanje, lokhu kungasha isikhathi sokuthi wena ungahle uthole i-surprise kumuntu omthandayo noma kumuntu okuthandayo kungekudala. Lindela-ke i-surprise ezoqhamuka kumuntu okuthandayo. Kodwa kuma ukuthi le crown le noma-ke lo mqhele uhlotshiswe ngey'mbali, kusho ukuthi la uzoba-ke nesikhathi esihle esimnandi kakhulu ongeke wasikhohlwa nomlingani wakho. Yabo? Kanti asikhulume la ngomuntu ophupha enomqhele ophukile, ophupha ene-crown ephukile. Lokhu kusho noma kuxwayisa wena nje ngosuku lokuphupha ukuthi ungahle-ke uhlaselwe noma ungase ube nabantu abafuna ukukusoconga. Kodwa uma ukuthi-ke lo mqhele futhi wona lo usekhanda uyawa ekhanda lomunye umuntu, lokhu kungasho ukuthi kuney'nkinga ezihambisana nempilo yakhe. Usho ukuthi impilo masikhuluma nge-health issues, usho ukuthi ngenzeka abe nokuphazamiseka, abe nokugula okuthize ngisho kumbamba uma ukuthi lo mqhele uyabe ekhanda loyo muntu loyo. Asikhulume la ngokuzama la ukuthwala umqhele wegolide omkhulu. Lokhu kusho ukuthi noma kuchaza ama-expectations angeze ukuhamba kahle, ama-expectations ayengela ophathe. Uma kungenzeka ube umuntu oba semcimbini la kufungiswa khona noma la kutheswa khona umqhele, inkosi noma i-prince, empeleni i-queen noma i-king ube khona lapho leyo ndawo leyo, lokhu kusho ukuthi umuntu ongagculisekile ngendawo kuyona njengamanje nangamathuba owatholayo kuyiphathimandla. Kusho ukuthi awugculisekile ngandlela thize kwi-environment okuyona noma kwindawo okuyona njengamanje, futhi namathuba efanele ngabe uyawathola kuyiphathimandla ey'thize noma kumuntu osemagunyeni athile. Wona-ke amaphupho esithi-ke sikunikeze wona okwamanje, kodwa kungaqhubeka usilandele sizokwazi ukuthi siqhubeke sikulethele amaphupho futhi esikhathini esizayo esokwazi ukuthi kube amaphupho ayokwazi ukuthi akulekelele nawe akunikeze ithemba. Uma ukuthi futhi akunikeze ithemba, akunikeze izexwayiso, uma ukuthi akunikeze akuvula amehlo, ngoba iloko esifuna esuke sikufuna nje ngawo amaphupho. Kodwa-ke asithi thina qhubeka usubscribe kule channel, qhubeka futhi ube nama-suggestions. Siyabonga abantu abasinikeza ama-suggestions, siyabonga abantu abasikhuthaza, besikhuze, besixwayise, besifundise ukuthi hayi noma ungenzi kanje kanje. Konke lokho kuyasikhulisa. Qhubekani-ke ngenza kwethu, sizokulalela nikushoyo ukuze nathi sikwazi ukuthi sikhule njenge-channel futhi siyafisa ukuthi nawe uma ukhula ithande nawe ukhule. God bless you.